Uyaphila? Ngiyaphila umngani wami unonhlanhla la eMawundi. Ninjani? Sebenza lenga mina sengithe mngani woza ngikuphi ulift omuhle uzothola isibusiso sokuhlangana nobaba uMsweli. Mina sengithe angibiza umfundisi ngoba angazi ukuthi ngihamba ngangqondweni. Ufuna sibize cha. Africa my continent. Ngeke ngifuna ukuncika kule. Ingcolile. Akunalutho nazo ingubo lezi zokungcola. Cha umuntu uyasina hawu silokho siyabuya siyaphindelela. Siyabuya siyaphindelela emawodi. Dadewethu before nje siye kulapha phezulu asiya khona. Jehova. Kodwa silokhu uzawusichazela ubani lo? Njengoba dusho hayi bese asikho ku-interview. Udilo wakamtshali. Yes. Ozalo mamhlongo. Yes. Ekhaya kusemlazi. Kodwa ke ngiqube ngala emhlanga. Mana awuqala ushe ekhaya aqala ungashe endlini ngoba emlazi kusendlini ushe ekhaya kuphi ekhaya. Yazi ukuthi ngekuze ukhole baba uMsweli mina nje ngokuzalwa ngwale eThekwini. Uma wami wazalala eThekwini, ugogo wami wazalala eThekwini, ugogo kagogo wazalala eThekwini. Siyimtsinso kuyimilela la eThekwini. Hayi ngeke sinomhlanga thina. Wakusabizwa ngeKhafandishi. Lapha eKhafandishi. Yes, base besuswa ke beyiswa emlazi. Kwazalwa. Muthi nje angikhomba amafamu cha, sengakhomba amafamu asesayidini lika baba wami eMbumbulo. Nakhona futhi okuseduze. Okuseduze ungakhomba eDurban station. Ukuthi sengakhona ekhona impela eDurban station. Sila esemawodi la. Sibekwa yini la? Usungihluphile kodwa batshena abantu ukuthi sibekwa yini? Hayi sengihluphile impela baba uMsweli. Ngoba ngiyakulandela nje ngumlandeli wakho omkhulu. Sengeke ngahlangana futhi nawe ikhawe ezimbalwa nje. Kodwa ke umuntu obhizi. Ngabona udaba lwakho. Yes. Lwasisi wala eMawodi. Uma oboy. Yes. Ophila nabantwana abakhubazekile. Yes. Lwangithinta kakhulu ngumama, umuntu wesifazane oyisingle mother oyibambele. So mawubuka kunomunye umuntu wesifazane ophila ngaphansi kwalesi simo. Muthi wena ucela sifake okuncane okusemandleni. Ngase ngithi nami ake ngibuke ukuthi ngingakhipha kephi ngilekelele ngifake isandla ngoba into owayiveza yangiphatha kabi engakufuna bo. Hayi ngakufuna. Awuyafunwa lo baba. Uzongithola ngasikhathi sini lesi. Ngimfonele athi ubuye ufone. Ngathi ngelinye ilanga ngizomfonela kuyoshaya 11 ebusuku. Wona ngethuke noma athini. Kodwa ngiyabona ukuthi emini nantambama ngimthola ubaba uMsweli. Wakhetha ungifonela ngo11 ebusuku. Hey, bantu baseAfrika uyatholakala ngo11. Ngoba ngiyawusenda uWhatsApp, uyahamba amathikha amakhulu amawu2 ngiyafona libanjwa ngathi nje ngeke ngize ngidlale lo baba ngoba ngiyafuna ngoba inhliziyo iyafisa. Ngiyafuna ukuphonsa sivivaneni. Ngizomfonela ngo11 mengithuka kulungile ngizophinde mfonele futhi nangakusasa ngo11 ngenhlanhla ngamthola esemgaqweni bakwethu nangalo 11 ebusuku. Ngizwe ukuthi usemgaqweni sakhuluma wathi hayi ke ngicela ukuphi isikhathi ke wangipha isikhathi ubaba uMsweli ngamtshela ukuthi baba uMsweli bengifisa ukuthi ungiphelezele ngiyophonsa lapha ya esivivaneni ukuthi dadewethu oswele wavuma Nkosi yami wathi sisi ngizobona engipintshekene ngikupintshekile ebhizini enginayo nawe ngizokufaka njengoba sesilana ke nje eMawodi ke nje ubaba uMsweli usezegcine wangipha ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngizohlanganyela nosisi wami. Njalo ngisho lutho asambe siya khona sovula la namazwi siya khona kanjaka ufuna so hamba ngenyanga khona sikuphethe la baba uMsweli ngithekeke ngoba ngiphethe nangumbishophi kulungile umfundisi sondela mfundisi mana D ungakasondela uchaze wakwamuza umuntu okufuna aza kufonele ngo11 ebusuku kungekho ukuthi uyamkweleta engifuni lona itoho yena ifuna ukunikela ufuna ukusiza wena angisho qala inkonzo yebhakede ulandelela lokho nje ngiyasetshenzwa kule bhakede mofuna lo baba isikhona lento ikhomba ukujula kothando isikhona ngempela kuyenza nana lento isikhona lokuthi kwesinye isikhathi ngathi ngabaleka liyasebenzisa kodwa lisebenzisa nje nomsebenzi walo uyabonakala nomsebenzi kodwa okuhle dadewethu lo umfundisi umfeka vele umfeka wenze 1 million pairs of school shoes so makunento ezizimpahla sengidina ngoba ngixake kakhulu
impahla zokugqoka enivele nginike yena uzovela efake lapha eyonika abantu Ayonika yabo abantu. sifuna ukwenza lesi sixaxa nje yabo Kube nje ulayini ohambayo. Ulayini ohambayo. Uyadonsa bheke lo. yes ngoba sifuna ukuyishintsha ngempela impilo zabantu yabo nje dadewethu angazi lento oyenzile ukuthi ibizwa ngani ngegama elilodwa okwangempela on a serious note angivamise ukuba serious kodwa angiyazi ngiyanqena kuba serious Asivele sebenzele ubuntu. Mhlambe uyabona ubuntu kuyi-highest level ubuntu kuyi-highest level la khona umcinga umuntu ngoba sake satholana kancane sakhuluma ngakuzwa ukuthi yamuzwa lo muntu uthintekile kodwa hey nami ngithinte kakhulu ngobona sikhathi wena ubone lolu daba osuke ulibonile mina ngisuke ngibona olunye olusha olungaphezulu kwalolu ngithi mina akazi lo sisi ukuthi ngixaye kanjani so angisho ukuthi ningifonele ngo11 ngize ngiphendule ngo11 ngeke ngiyanqaba kodwa nginadathu uthi usingle mother Yanibonani? Ku-single mother nginabafana ababili nginomfana Manake abafana ababili bafakela. Bafuna lala abafana ababili. nginabafana ababili Yes. nginomfana oneminyaka ewu14 nomfana oneminyaka ewu3 oya ku4 years Yes. enye into engenze ngazwela kakhulu ngisuke lo zothi 4 years une delayed speech oh okay uright umfana wami uright nje ngayo yonke indlela kodwa une delayed speech esize sanotheka ngisho esikoleni oh yes uyabona nje lo delayed speech ngumama ngicabanga ukuthi ngabe khona ni possibility ukuthi umntana mangakhulumi kuyangihlukumeza yes mase ngibona wena ukhuluma ngodaba likasisi ukuthi seku-confirmed ingane ayiboni ayizwa ayihambi nale enye encane nayo inenkinga ngavele ngathi kusho ukuthi lo sisi lento mina engiyizwayo ngo-delayed speech wami kusho ukuthi yena i-times 1000 yes kunganjani nje-ke ngiyothi dadewethu awuwedwa ngimduduze lapho nje ngikwazi ukuthi a-understande naye ukuthi abantwana bakhe uyabathanda nathi sisizwe siyabathanda futhi lenkulumo seqedela phezulu angifuni ukufika lapho sengikhala ngathi manje kanti ayikho ngami lento ngase ngithi-ke angidluleke nami njengomama ngimcoshacoshele okuncane okunye-ke sizokhuluma phezulu awuvule lokhuza ulokhuzana akakhulumi lokhuza ngeke nangebale kulokhuza uyena udriver akakhumbule ekhaya engeke no ngeke sikwazi kuningi kakhulu khona bese khona ngisho ihitha mana asimeni asibize ingane lapha uba phezulu, khona nangala sohamba kahle. khona Manje utaphelile. ngathi ujwayele ukwenza imbondo abanabukeni ngoba ukhale kakhulu Hayi. ngabanabukeni udadewethu okay asiyenze kanje lento sithathe ingane vele ubuntu wengane zami wozani la vele senza umbondo straight wozani la ingane zami senza umbondo hey wozani la wozani la welokhuza half time wozani lana bavele babaleka abantu obheka obuka wozani lana welokhuza wozani woza nezingane lokhuza woza lokhuza zizoza mayibizwa wena ngoba ungwala iwoza sisi woza mfowethu wozani vele senza umbondo vele sibonde senza umbondo ngoba phela lo sisi lo ujwayele ukuhambisa imbondo angaze yabona nje mengagana kusho kanti ukuthi lapho akasubhaswe Uyawuzwela lo angazi unamanga hayi angaze ngiwahambisa umbondo Akasebhazi. ngaphambi kwe-South Africa akasubhaswe ngijwayele ukuhambisa mengiphelezela abangani bami abasho uqondene nawe nje lutho hayi cha baba umsweni Ngisho WhatsApp nje. bengakaqondani ukuthi ngihambisa umbondo wozani ingane nami Kodwa sithembe silekelele kuzokwenzeka. ingane zami ngicela sobamba la bafana bami bafana wozana ningilekelele ngicela sibambe lapha sifuna ukuhambisa lapho wozani asibambeni sonke nje sibeke seziningi besifuna ukulekeleleka la akabe khona yazoyikade angabe khona siya lapha phezulu woza kodwa suza sisiwoza woza manini lapha ingane zami sivele abanye bathathe la thathani ngapha ingane zami siphathe ha Africa my continent Africa my home uya hayi asambeni sonke kuse west la thatha la hayi la zokusinda lokho ayingeni west la thathani ingane zami bambe la thathani omunye ingane zami omunye athathe la please uyaphila yami kahle siyaphila si omunye athathe la abese ngiyasilunga hamba niphathe ingane zami please
Khona Bambekile nje inkundla. Hayi. Ngalisi sekwehlile lokho ke. yebo sebekuthathini. Selubisi. Wena niyaphila mfowethu? Zikhona. Asambe sikhuluma le ndaba yethu. Hawu. Cha sezofuna ibhakede ke ikhiphe nemishado ke lapha phakathi. Hawu ukuthi akasubhazwe. Kodwa ke enye into mina ngeke ngibheke. uNkulunkulu akuniki konke. Usho kanje bamsweli. Hayi akuniki konke. Uyabona amandla akunikezwe wona. Yebo. Angithi abezoqhamuka nami lapho ukuthi awamagcina lapha ezansi kwamaqakala Amaqakala, ibambezele endleleni yakho. Kanjalo nje. Hey, siyezwa kona ke kuthiwa ke kubonga omncane kubonga okukhulu futhi sibonga kona lokho. Ukuthi uNkulunkulu siphe wagcina la asingakhali. Usho kanje Hayi lokho kunye ngabusakubheka ngoba vele ngeke usisize. yeke usisize kalutho kangaka. Hayi. Nkosi yami. Hayi isonto namhlanje iSunday umhla ka13 silindele u7 ntambama umongameli uzokhuluma. Kodwa ke sithe okwamanje nangothi adwethu uD Mtshali. Uthiwa kwaMtshali. Ma cha awuhlebelo D. Ibhizinisi lakho wenzani lapha ngabatshela abantu wenzani. Hayi mina ngomseli ngi-property developer ebese futhi ngiba nebhizinisi le-microfinance. Yini property developer? Tshela mina ngicela mina ngazi lutho phela. I-property developer Yes. uyathenga imhlaba wakhe izindlu uyiqashise uyidayise Yes. or uthenga izindlu uyirenovate Yes. uyidayise. Oh. Kodwa-ke angijwayele ukudayisa ngijwayele ukuyithenga nje ngizenze bese ziba segameni lami ngirentise out. Kanti athi ukufunda pho wena lokho wafunda phi? Mina nje ngisafunda ngingasho ukuthi ngafunda. Ngafunda eMangosuthu ukufunda kwami ngenze HR. Oh. Ngase ngisuka ke eMangosuthu kusebenzeni kwami Yes. ngaqhubeka ngafundela project management. Yeah. Ngaqhubeka ke Yes. ngafunda eMangosuthu ngaphuma ne-diploma. Yes. Ngaqhuba imfundo yami ngaphuma ne-degree. Ngaphuma ne-honors. Njengamanje ngenza i-MBA yami, Masters in Business Management. Utwenze NPA. Nako. Yini lokho? Ngenza i-MBA njengamanje. We-NPA Izifundo zami kusokwenziwa. ze-MBA. Sokwenziwa. Ibusiness. Izifundo zebusiness. Yes. Njengoba nje sengiyimele sengiyiphathela inkampani. Ngenzela ukuthi ke ngingadideki, ngifake wonke amandla enginawo ehamba ne-knowledge yezebhizinisi ukuze lingawi ngelinye ilanga. Yini inkampani yakho kuthiwa yini igama Ibizwa nge-Esihle Ntu Group Holding. Esihle Ntu Group Holdings. manje abantu ama-client wathola kanjani ke ama-client bakufonela Hayi ngoba selithe ukuzinza. yes Sebeyalazi abaningi. siyabafuna nalabo abangakalazi safuna More of a word of mouth abantu bangangifonela. yes Number yami nje free. Yep. 079 yep 488 5061. bathi Ufuna uthi sijime kodwa. hayi uba ufuna egarage la yabo Hayi. ufuna BP lo Ufuna sijime impela. ngani zami ngiyabonga kakhulu ngani Ngiyajima. zami Siyabonga ngani zami. siyabonga ngani Awe zami ma. yes Oh Senze baba safika. ikepisi lakho. yethi siyafika yethi Awe siyafika ngawe maka boy. ha Nakho ngizoshona. yasiyazi Hayi. Ubaba umswele ufuna ukungijimisa. was Hayi. ngena mfundisi Hayi. hayi Mina ngikhelela ngiyahamba emhlabeni. ya sene garage Umfundisi azovela siyenzela avela inkonzo ngcwabe kushesha. mana le nhliziyo wayithatha pho abantu abavamisile abantu abakahle kuba nenhliziyo kwenzekeni Asithi nje baba umsweli ngokukhula nobude bendlela. oh yes Inhliziyo yakho igcina ibuke emuva, ibuke la ukhona, ibuke phambili. Ebese uyabona, mina ngihlezi ngisho ngithi ngeshwa lami nje or ngenhlanhla. I was raised by a village. Ngumntwana we village mina. Ngikhulisanga uma wami,
angikhuliswa ngobaba wami ngikhuliswe yena wonke umuntu waye around mina at that time. Yes. Abamba omunye aphonse la, abamba phonse kanjalo kanjalo. Ngakhula nje njengoba ngithi kuwena ngafunda eMangosuthu angaze ngikhokhe ngisho isenti. eMangosuthu ngafundiswa ngakhokhelwa mahhala umndeni wakambanjwa engangihlala nawo owathi cha ngoba usufunde wafika ku-matric woza sikufundise kanjalo kanjalo. Impilo yami nje ngiphathwa abantu abaningi abahlukahlukene. So ungangizwa nje umfundisi wami ne ngeke ngabe umzalwane isikhathi eside ngathi kuwe enkonzweni. Yes. Angiyena umuntu omdladla Sunday to Sunday enkonzweni. Yes. Kodwa ngike ngithi okwami ukupha ke akuhluke omncane. Ngoba okweshuma ngikhambisa lapha kubafundisi bami Yes. angikuthathe ngikise kwabanye abaswele kunami. Amen. Nkosi yami Yona nje indlela yazi lelo vangeli lelo ngithi kumfundisi masikhuluma ngithi mina kube ngangikholwa bengizothi bonke abantu abakholwa ngaphansi kwebandla lami noma esikholwa nabo ebandleni bengizothi every Sunday usuku lokho accounta hayi ukuthi siyocela siyothi yini engiyenzile siyasho nobani mayisukuma nje cha umakhelwane ngenza ukuthi ekhaya ngenza ukuthi umakhelwane ngenza ukuthi si account kuNkulunkulu bese kuthi ke mase sibuye lokho kweshumi singunikeza umfundi simnikeza ukuthi akwazi ukusigada ayobheka ama project onke la sikhuluma ngawo ukuthi ke cha sikhambisa impela kweshumi kodwa ukuthi umfekayo uzoke drive usibani uthe wakhe indlu usibani uthe wenza ingadi usibani ake ngihambe ngiyobona mhlawumbe masingamkhonza njalo uNkulunkulu mina bengathi soshesha sifike la siya khona kodwa ke nantu udamu nangumuntu ozekuyena ake nibingelelane bese niyakhuluma kunjani nampo makaboy anixoxele izindaba so zenu makaboy sobabili ngeke ngakhuluma ke sisinaye kwaThaphu sisilobela ukukhuluma naye kwaThaphu namhlanje nayizolo ngicela ukukhuluma nawe kuThangi dadewethu ngalibona uhlelo lwakho ngudi mina uDumsile wakamtshali maseliphelele ngalibona uhlelo lwakho ubaba elwethula lwangithinta kakhulu ngoba umuntu wesifazane ngumuntu wesifazane nganakho ukufisa ngikubone akukho okukhulu okutheni kodwa ngathi loku okusuka enhlizweni ngathi nosukubonile hayibo okukhulu nosukubonile ikona okusuka enhlizweni yami from mina to wena ayikho into engiphathe kabuhlungu njengale interview yokugcina obunayo nobaba uMkhize if I'm not mistaken uBoy esho ukuthi akayanga ngisho esibhedlela ngaphatheka kabuhlungu ngoba mina inkolelo yami ithi umsebenzi wengane ekhulayo ukujabula igange ithethesela ukuganga ayikho ingane edeserve ukugijima ibhedlela ingene iphume ibhedlela mase kuzothi noma sekunjalo ka usenawo nemali ke yokumhambisa umntwana is touch my heart okwangempela mpela ngabona futhi ubaba umswele ekhiphe ebhakedeni ekunika okwangalelo langa so kulokhu engikulethe la ngizothi ngizokubambisa njengomuntu wesifazane ngoba sengiyakwazi nangumngani wami umngani nami lo guys weminyaka mengifa uyabona nje ukubalekela ikhamera mengifa imfihlo zami zonke zila yes ukujabula kwami konke kula akekho umngani ongazi njengalo okay yes lona ayikho imfihlo amangayazi mengafa nje ngizothi awuzazafa imfihlo zami uya lo bekhuluma ngami so nje wala naye eMahoti nawo waseMahoti uyamazi yabona ke kwangcono so nje sekuzoba lula ngizofisa nje ukusondelana nawe ngingagcini bese ngiyakulaxaza in such a way that ngifuna ukuthi from nje manje kuya ku December indleko zeingane ukuya nokubuya ezibhedlela zizothwalwa yimi lo ongakwazi ukuhamba ngizokwenza sure ukuthi uUber ngiyawukhokhela uya ngukhokhela ubuya lo okwazi ukumdonsa ngengalo uzothi menizo esclinic ungitshela iTransport fees yenu ngikunike angifuni abantwana abaphinde kuthiwa abayanga kudokotela wabo ngenxa yokuthi wena awunayo imali yokuthi ubagibelise so nje lokho nje ngicela nje ukukhiphe engqondweni wazi ukuthi you are free imali yokugibela nemali zo-Uber for the next 6 months kuze kushaya uDecember 30 so bese siphinde sixoxa-ke futhi awuwedwa dadewethu siyakuthanda sizokubambisa siyi-South Africa ngiyajabula ngoba ubaba uMsweli uyayiveza lezi zinto ezisipha ugqozu nathi ngiyacabanga ukuthi futhi nabanye bazothinteka mhlambe basondele sigcina sibambisana. Ngiyabonga sisi. Ngiyaxolisa ukuthi enyembezi ngiyabonga. Khuleka mama.
Ngiyabonga kakhulu. khululeka mntakama. Hayi ekuzoke ngine-stress sithi ukwehla kancane. Ilo-ke sikufunayo sithandwa sami. Ngoba yabona indlela engike ngiba ne-stress ngisho ubuthongo. Ubuthongo into angasayazi nje. Umzimba uhlala ubuhlungu. Ukhathele une-stress. Khululeka mama. Ngiyabonga Sizobamba kakhulu, nje uNkulunkulu lesibamba akubusise. khona. uNkulunkulu akubusise kwandela uthethe khona. Ngifuna Ngiyabonga kubusiseke kakhulu. wena sisi. Umuntu okumele abusiseke kakhulu la uwena. Ngithemba ukuthi ubaba uMsweli uzoqhubeka. neSouth Africa ibuka iqhubeke lokho nje nalokho. Thina sibonga ubaba uMsweli ngoba ubaba uMsweli ngabe exactly. Nangu umuntu esifune simbonge simuphe izibusiso ukuze aqhubeke angadikibali. Ukuze kuthinteke lowo nalowo nalowo sivele sizobambisana nabantu abafana nani sisi. Ngiyabonga kakhulu abangikwazi ukuthi ngiphume ngiye kubantu ngicela usizo. Angikwazi. Ngayijwayeza nje ukuthi ngiyimele into yami ngoba ngeke namhlanje ngiye komunye kusasa ngiye komunye. La nje lo ngafika angikaze nje ngigijime ngilentuza. Ngoba bengincama ukukhathazana lezi ayimali lezi. Eyikhokhwayo kunokuthi ngihambe ngiyabantu. Angikaze nje ngiyaqala ngoba uMsweli angaze ngisize umuntu. Bekukhona abelungu kuphela bebengisiza bebene-organization yey'ngane ey'khubazekile. Akekho umuntu owake wangisiza. Ngoba ngisho umndeni wami nje kunosisi abawu-2 abasebenzi-ke. Kodwa nje ifamily yangilahle lokho wakhubazeka uboy wami ifamily yangilahla yonke. Hayi uNkulunkulu uthi yonke into inesikhathi sayo. Yonke into lo mhlaba esiphila kuona sisi inesikhathi sayo. Isifiso sami ukuthi lowo nalowo ofisayo ukusiza ubaba ukusiza wena through ubaba uMsweli avele asondele ngoba nami ukwazi ukusiza kanje ngakufunda ngoba ngibona abantu bevela ngathi nami hayibo lento inhle ngiyayithanda futhi iyangiphilisa ngoba iphilisa nawe ngisuke ngize kuwena. Ngihambe nje ngawufuna uclicks ngaze ngawuthola ngoba ungitshela ukuthi ingane igcoba Epimax. Yes ngathi nje lokho obukushilo okubhalile ngizozama ukusondela kukona. Kodwa nje sizoxhumana akona Akaze kokugcina. ngayibona kwami langaze ngayithenga igross engaka. Amala kubene ngithi co angikaze ngawathenga mangaka. Cishe kade ngibuka ngikade ngisendela imessage ngithi useza uyehlekisa kakhulu sekusene ngiyavuka ngesibhedlela. Uloku edlikiza kakhulu so angiboni ukuthi ngizobuya kusasa esibhedlela. Uzolaliswa kade agcina ukucheckwa amagazi. Hayi dadewethu ngiyajabula baba uMsweli ngiyabonga. Ngimfunile ke lo baba sisi ukuze ngithole wena. Hayi nje lokho nje ngeke ngikuhlonisise. Hayi ngimfunile ngathi hey ubaba uMsweli ufika khuluma lapha ya. Sasiyamfuna kasatholakala. Ngibuye ngiunderstand ukuthi kodwa ke umuntu obusy. Ngibonga nje ukuthi ekugcineni ebekusenhlizweni yami kufezekile. Nawe ngakuthola ngafika ekhaya lakho ngabuka ngithembe ukuthi nje lokho engikuzwaya ngeke ngithi mengishona ezantsi ngibheka le ebese futhi ngiyakhohlwa kodwa nje ngiyakuthembisa angeke ngize ngikhohlwe. I'm partially adopting you. I'm partially or informally adopting. Ngizoba nosisi nami. Engizole uzokwazi ukukhala ke hayi dadewethu sobambisana nje singomama siyiphusha inqola yokukhulisa abantwana bethu. Nakho kubalekile. Okunye bengiyacela bandla ukuthi onendawo ngiyahlukumezeka kule ndawo lo ngafika. Ngiyahlukumezeka la ngaze ngathola ukuphumula lengane zami ziyahlukumezeka. Ngoba indawo engiyiyona iyabangwa. Ubaba wangibeka kona ibibangwa nje. Yazi njani? Ngiyacela Awukhipha inamba yakho yocingo futhi. Ungasayidigisa ke account number. Awuphinde abantu bafuna ukuthinta bazokuthinta. Kasho inamba yocingo. Inamba yami ithi 0663 Yes. 72 Yes. 8403. 0663 72 8403. I-account number ithi 035 919493. 035 919493. Ibank le. I-Standard Bank saving account. Amagama kuvela abantu my deposit umuntu. Kuvela uTP Shows. TP shows. Africa my continent, Africa my home. Sise Africa kuyi South Africa. Yabona nje into esinayo uNkulunkulu asibusisa ngaye eAfrica ubuntu. Ile continent kuphela enobuntu. Ubuntu kwenza into. Hawu ngisafake lutho kanami. Ubuntu kwenza ama wonders ngoba ubuntu abunawo umngcele, abunayo iage, abunamakhala, akunaliqhubu. Ubuntu nje ubuntu. Yilokho esikufisa ukuthi ngempela sisi nami sengizoseduze kwakho.
azama ukuyishintsha iSouth Africa, siyishintshe impilo zabantu. Sizoyishintsha i-movement yethu. Ayinakama, asinakho okunye ukuthi asinama branch, asina branch asinalutho. Yithi nje mase sibona inkinga siyibambe sonke sedlule siqhubeke umuntu esalephila. Ngiyabonga kakhulu dadewethu, ngiyabonga. Angazi ukuthi ngizothini. Angazi ngizothini. Ngiyabonga kakhulu. Mtshali, hiwasemlazi. Kodwa uqhubela emhlanga. Uqhubela emhlanga nje. Mana yipi section lapha eMlazi kwakukuphi? Section ka K lisakhona ikhaya ka K. Oh lapho kwaphela. Nala emhlanje sekhaya ngoba phela mina ngiyintombazana ngeke ngibe nomuzi. Oh yes. Kusekhaya kusho ukuthi ikhaya ngiligadile elinye sibeke kanjani. Ugadela emhlanga. Ngigade. Yebo kodwa nje ekhaya ika K nasengonyameni. Oh okay ngiyabona. Yes ka K. Senzima wensizwe welokhuza uthi akaze bebhazi aze kufike umuntu ozothi ekhaya kodwa ke akasithembe ukuthi ukhona ukuphipeline esambhekile sikame izwe mina kuphela ngoba umkhongi kuphela aningichuma phela sikwazi kuyolokuzawo akithi simduduze nje ngalokho kuphela ukuthi noma ungeze ukuqhubeka vele uthi ekhaya thina sizwane sithole esingco iduna libafazi bewela sekuphelile bese uyahamba ekhaya. Ngiyabonga kakhulu dadewethu. Thanks so much. uNkulunkulu abusise lapha udriver wakho akakhumbule ekhaya ungafuni ukuvela. Hayi akafuni umngane wami uNontando akaduma lo. Hayi akafuni nje ukuvela nje. Omthombeni. Ubaleka ibhadi. Lwandla luwelwa zinkonjane phezulu. Vela Mthombeni. Vela lokhuza akafuni ukuvela. Uboy. Okay. Awuthi ngithathe lona ke. Sathake lo thina siyabuka uboy. Umsebenzi wakho. Hayi uyabaleka udriver wakho kule ekhaya bakithi. Mama ngizibekele namakhekhe la. Afresh kwakwenamhlanje. Africa my continent. Ubuntu umphako ongaboli. Siyabonga kakhulu. Thank you.